ikhona inkosi uJesu igama layo akekho omunye ongalinganiswa naye. Bazalwane ngiyanitshela ngithi akekho omunye akekho omunye ongalinganiswa bebekhona uNkulunkulu abadunyiswayo emhlabeni, kodwa benzanga lutho empilweni yami. Kodwa bazalwane, uJesu ngifuna ukufaka isiqinisekiso ngaye. Uke wafika empilweni yami ngixakekile. Uke wafika kumnyama empilweni yami, kodwa waveza ukukhanya. Webazalwane ngiyanitshela lalelani, ukhona uJesu bazalwane, ukhona uJesu. Webazalwane ngiyanitshela ukhona. Akekho omunye ofanele ukudunyiswa, akekho omunye, akekho omunye. Webazalwane ngiyanitshela akekho omunye ofanele ukukhonzwa. uJesu igama lakhe, uJesu akekho omunye, akekho omunye. Ngibazwile bekhuluma ngabanye uNkulunkulu, ngibazwile bebatusa. Ngiyamkhumbula uJesu ehamba phezu kwamanzi, ngiyamkhumbula evula uBhatimeyu